Lalela isukile maNazaretha onyazi lwezulu yamemeza izwi lovele emazulwini lithi wonke amaNazaretha awaphelele entabazwe kulomhlangano ka2025 ucelwa nishaye uthando kuzoqashwa imishini yokusebenza kuzolungisa imigwaqo kuvulwe nehlathi kanti nabathanda ukusebenza banganyukela khona entabazwe bayosithathela izibusiso unganikela ngalendlela kwaMika Hardware FNB account 6242482071 6242482071 bese ufaka ireference igama lakho nethempeli ungafaka futhi naku Mr Zulu kwa Capitec 1418759277 link number 0845651988